sikhuluma ngo-social development, bangacishe bangamazi. Kodwa usasa wonke umuntu uyamazi. Sithini isizathu salokho? Ingoba ke siwusasa, we have a responsibility to pay social grants, and we ensure that we pay the right social grant to the right person at the right time. Njengoba ke sihlangene lapha namuhla, ngithanda ukukhuluma ngokubaleka kokukhulisa abantwana ngendlela eyiyona. Ukukhulisa ingane kungaphezulu kokuba uyitshela ukuthi umunikezela ngophahla lapho bezohlala khona okanye ukudla abakudlayo. Ngiyazwakala bazana. Akwanele ukuthi uthi nangi umuzi ngwakhile naku ukudla la ekhaya ufunani. Akwanele kungaphezulu kwaloko, irresponsibility engaphezulu kwaleyo. Ukukhulisa abantwana kukhulunywa ngokuba umzali uqinisekisa ukuthi ikhaya abakhula kulona kuba ikhaya elikufanele ukukhulisa abantwana. Ukudla abakudlayo kufanele ukudliwa abantwana. Kanye nazo zonke izinto ezenzeke ekhaya zikulungele futhi ukuthi zibonwe abantwana. Angeke ke ngisakhuluma nizwela abantwana beyikhulumela, benizothi kusho mina kodwa kusho bona la abantwana mina ngingakwazi emakhaya, emakhaya abo. Lokhu ke kumqoka kakhulu ngoba kuyabalungiselela ekutheni bakhule ngendlela okungaba ukukhula ngokomzimba, okwengqondo kanye nokuvikeleka kuzo zonke izinto ezenzeka emphakathini wethu. Ingane zethu ke zisengcupheni eyintweni eziningi ezahlukahlukene ezenzeka emphakathini esihlala kuwona ezibanga ekubalwa kuzona ukusetshenziswa kabi kwezidakamizwa, ukuphuza utshwala, imifanekiso egcwele ezinkundleni zokuxhumana kanye naku-internet engakufanele ukuboniswa abantwana nokuhlukunyezwa ngokocansi. Konke lokhu kunomthelelo omubi ekukhuleni kwabantwana kanye nokuphazamiseka kwethu. Ngifuna ukuphoza nje kancane lapho ke ngikhulume ngendaba ye-social media noma izinkundla zokuxhumana. Abazali ngezathu ezahlukene bayabathengela abantwana omakhalekhukhwini. Angithi nawo amafoni. Kodwa niyazini ukuthi kuyisibophezelo sami njengomzali ukuthi ngibuke ukuthi what kind of content are you consuming lapho. Fanele ngikwazi ukubona ukuthi kuleyo phone yakho wenzani, udownloada ini, ukhuluma nobani. Kunemifanekiso eminingi ingane engafanele ziyibone egcwele emafonini. Senzela ukuvikela izingane. Izingane ziyantshontshwa, zikhulume nabantu, zi-inbox ko-Facebook, izingane ihambe iyovakashela umuntu kanti iyohlangana nomuntu intshontshe noma ibulawa. Ningaze nizizwe idorini enjalo? Oh, niyazizwa. Pho niphikelana ukuthi amafoni anobungozi. Njengokuba ke sigcizelela izingane zingabaholi bethu bakusasa. Lesi statement sigcizelela ukubaleka kokutshala inhlalakahle yabo, imfundo kanye nentuthuko ukuze kuqinisekise ikusasa eliqhakazile lomphakathi. Mhlambe niyayibuza nje ukuthi konje sihlushwe yini? Size sogcwala nje la kwisonto sisebenzisa imali yahulumeni, sihlushwe yini? Sihlushwe ukuthi niyikusasa lesizwe. Zishilo ingane beyikhuluma la ngaphambili ukuthi nazo zifuna ngelinye ilanga ukuba othisha, ziba abahloli nazo zibe omeya namakhansela. Yaba ngeke ukwazi ukuthi ube umeya nokhansela nothisha nonesi nodokotela uma iqala impilo yakho wayimosha manje usemncane. Sihlalele lokho ke thina ukuthi siniqondise. Bese ke iBhayibheli likhulumela elithi ozwayo uzwileke, onamadlebe uzwile. Kodwa thina sithandi lokho ngoba nezingane ezihamba iqhuzuka endleleni siyaphinda futhi nazo sikholela ukuthi umuntu mayesaphila usengakheka usengenza. Niyabona? So sifuna izingane ezihalayo ezilangazelela impilo enhle. Akufuneki uhamba uyingane nje ungahaleli lutho. Bakithi thina sasihalela nezimoto idlula nisiqaqa imoto sithi yamle yabona. Bakhona babedlala lo mdlalo nami ngivela kuleyo age group. Nina nisahaleli lutho nje nithathani lutho. Anithathani ngisho umem nje egqoke kahle esikoleni ukuthi hey nami mase ngimdala ngogqoka kanje. Lutho nje nisidedelele niziyekele.
Njengoba ke sikhuluma ngokunakekelwa kweingane ke kubalekile ukugcizelela ubumqoka babazali. Ukulungiselela lo suku ke sumnyango sibe nezithangame eziningi njengoba nizwile lapha esixoxe khona nabanikazi bodaba okungabantwana kanjalo nabazali nalabo ababheka abantwana. Lokho ke si reporta ngoGood District njengoba bekade be reporta la ngaphambili kodwa bekwenzeka iKwaZulu Natal yonke ukuthi sibe nalezigcawu zokukhuluma nabantwana sibalalele sibe nezigcawu zokukhuluma nabazali ke nabo sibalalele saphinde safundisa futhi nalabo esibi partnership nabo uSantaco uScholar Transport ukuchaze konke ke uMr Zulu ngoba imibuzo ekhona leyo ukuthi why Santaco Scholar Transport ngicabanga ukuthi nizwile ngithi ukuthi kubalulekile uma benze ngendlela esivumelene ngayo nabaqeqeshwe ngayo kulo 3 years ophela siubona umphumela. Mhlambe ke sibuye siconsider ukuthi singayibuka yini siphinde siqhubekele phambili ngoba yini wonke umuntu uzobe edlala indima yakhe. Umzali ofaka ingane emotini uyakhokha makuphela inyanga. Ngoba mina umalume mayesehlukumeza ingane wayishiya phansi. Yakubona ubhlungu bokuthi kumile esitopini no 3 kufike kuthatha u2 kuthiwa wena sala uma wakhe akakhokhile. Niyabona? Siyahlupheka siyahlukumezeka. Nabazali abakhuphula amasokisi kwi-responsibility yabo. Omalume basitshela ukuthi abanye abazali ingane mayigula ufonele esikoleni kuthiwa ingane iyagula. Yena ngoba uyasebenza eyafonela umalume athi angithathele yena bandla. Angithi umalume uzobuya sekuphuma isikole. So njobe emthatha nje uyomgcina emotini phela. Ngeke amgodukise yedwa aphinde alanda abanye. Niyabona? Shuthi umzali akekho lapha akayidlali indima yakhe ngoba makuthiwa ingane ayiphilile fanele ugijime ushiye yonke into uyolanda ingane uyibone ukuthi idinga liphi usizo lezempilo ngoba usazi isimo njengoba igcine etaxini nje igcine emotini kophuma isikole injani noma ifanele ukuhlangana nezinye sezibuye esikoleni noma kunjani. Niyabona? So ngizama ukugcizelela le ndaba ukuthi nombani ayidlaleke indima yakhe. Lokhu ke sikwenzileke ukuthi silalele inkinga abantwana ababhekene nazo siphinde siphi iluleko esingazinika abantwana ngendlela elungile yokuyiphatha nabo abazali sahlala phansi nabo sasama ukunderstanda ngezinto eziyingqinamba ekukhuliseni abantwana. Siphinde futhi sabalekelela ngalokho esicabanga ukuthi kubalekile kulolu hambo lokukhulisa abantwana. Sonke siyazi isisho esijwayelekile sithi kuthatha umphakathi wonke ukukhulisa ingane. Niyasikhumbula? Sithini ngesingisi konje? It takes a village. Hayi othisha bakhona la fanele bayayiqhenya namhlanje. Yabona makhona abantu abayishaya amahlombe ngicabanga ukuthi othisha namhlanje. It takes a village. Lokho kade bekusho ke nabantwana bekhuluma ukuthi ingane akuyona yakho wedwa nawe futhi ingane umzali wakho akuyena lokuzalile kuphela wonke umuntu omdala umzali wakho. Kodwa ke kunjalo thina sithi nakuba sonke kufanele sidlale indima ekukhuliseni kweingane kodwa sibaphuca abazali iqhaza labo lokukhulisa ingane. Nakuba uhulumeni ngenelele esiza kodwa asikuphuci. We do not take away that responsibility from you ngoba wena umzali wengane. Maye sithathile njengoba umamsophaza ade echaza ngama-child and youth care centers wethu siyoyilungiselela ukuthi simlungise nobabili ukuthi mayibuya lapha ingane ibuyele ekhaya kube sekunendawo engcono kakhulu. Kodwa hayi ukuthi nawe uchitha izandla ukuthi hayi uhulumeni seyawubona. Basho njalo abazali hayi uhulumeni uzobona ukuthi wenzani ngawo. Siyafisa ke uqinisa ukwethembana phakathi kwabashayeli kanye nezingane. Uma ingane ithola inenkinga endleleni ingasabi ukukhuluma nomshayeli icela usizo okanye ibike ngenkinga yayo. Kubalekile ke nabo abashayeli omalume nomalumekazi baqonde kabanzi ngeingane kanye nezidingo zazo. Asibambisaneni ukukhulisa ingane sivikele einkingeni zomphakathi ezifana nokusebenzisa kabi idakamizwa utshwala kanye nokukhulelwa kwentsha. Uma sonke singafaka isandla ekukhuleni kwabo kungabasiza kakhulu ukugwema lezi inkinga ezikhona emphakathini. Kule insuku ke sibhekene nemibuzo eminingi kwabeindaba kulandela ukukhishwa kwezibalo ezithinta ukukhulelwa kwentsha
esifundazweni sethu ezisezingeni eliphezulu kuzwelonke. Lokhu kugqamisa isidingo sokubambisana kanye nezinhlelo zokweseka ukubhekana nalolu daba olubucayi. Nimzwile ubaba uZulu ekhuluma la ngaphambili ukhulume ama-red flags. Ubekhuluma ngokuhlukunyezwa kwabantwana. Manje I am specific to the teenage pregnancy or ukukhulelwa kwalabo abasebancane. I-age yabo lesihamba phambili ngayo 10 to 14 years. Nike nasibona leso stats. Ngiyabonga. Ingane lesho ithi yes. SiKwaZulu Natal ke sihamba phambili kade kuhlangene eThekwini kukhulunywa ngaleso statistics. Ngisaphinda ngithi wonke umuntu unendima angayidlala. U14 years nje ukhulela uzala ingane. So uma ngabe ungayenzanga mzali indima yakho, leyo ngane uzoyishiya kuwena ukuze aphinde esikoleni uyibelethe ekhaya. Asazi ke noma uyasebenza noma uzama ukuziphilisa kodwa izosala kuwena. Indlela engcono ukuthi asimiyale ukuthi akhulelwe esekulungele nomzimba wakhe ukulungele nama-resources ekulungele ukuthi lo muntu sengaba nengane. Ilezo ke izibalo njengamanje sibhekene nazo 10 to 14 years. Yilokho ke abezindaba abasibuza ngakho kakhulu kule nsuku. Nokho ke kuyathusa okwenzeka lapha esifundeni sakithi saSogwini. Lesi sifundo sibhekene nezinga eliphezulu ngendlela eshaqisayo yobudlova kanye nokubulawa kwabesifazane phecelezi GBVF. Ngendlela esokugcwele imingcwabo ngayo iyashaqisa ukubambisana nokweseka nendlela ezihlukene kubalekile ubhekana nale nkinga nokuqinisekisa ukuphepha nesithunzi semiphakathi yethu. Mhlawumbe umeya ukuwabona nje lapha eMzumbe nje sekufana nokuthi ishoshovu zihlale enkantolo yaseMzumbe ngoba kusuke kwaziwa ukuthi kule sonto khona ozovela osebulela omunye nangelizayo khona ozovela. Akumukelekile emphakathi wakithi. Uma senze lokho esikhulumile ukukhulisa bobabili abafana namantombazane ngoba siye sagxekwa kwathiwa siye safocusa kakhulu kumantombazane. Kanti intombazane mawuyifundisa ukuthi iphathe kahle uthi ayiphathele bani kahle umfana mengafundisekile. So ukufundisa kwethu ke kujulile kugxile kubona bobabili abantwana babafana nabantwana bamantombazane ngeinhlelo zethu eziningi esizenzayo njengomnyango. Njengoba ke sihlangene la siyathemba ukuthi sizovuseleleka siphinde sikhumbule iqhaza lethu nokuyibophezela ekuvikeleni ke abantwana. Ngicabanga ukuthi wonke umuntu uyayazi indima ekufanele ayidlala ngithi isicacisiwe. Nizwile? Kubalwa njalo nama departments. Njengoba ke ngike ngachaza ukuthi sibaningi. Kukhona ekuthiwa usasa. Abantu ke ukhuluma ngo social development bangacishe bangamazi. Kodwa usasa wonke umuntu uyamazi. Sithini isizathu salokho? Ingoba ke siwusasa we have a responsibility to pay social grants and we ensure that we pay the right social grant to the right person at the right time. Ingakho nibonile kule nsuku kunomkhankaso omkhulu abantu ekuthiwe bavalelwe imali. Niyibonile lezo ndaba? Ngoba kuliwa nokuxhaphaza imali kahulumeni abantu abangafanele. Ayabheka ke manje uhulumeni akubheke kuzona zonke indawo, akubheke inkampanini kuma co-ops, akubheke ko CIPC ubhalisa kweinkampani, kuma NPO ukuthi ayiveli inde ID number. Uma ngabe umiselwe akulona iphutha. Hamba kodwa uyovela kaSASSA uyoyipresent ukuthi hayi mina ngimsulwa. Akumina lo. Mawenze njalo kuzolunga kodwa mawungenzanga njalo so uyivalelisa umphelo. So kubalekile ukuthi sibambisane nenhlaka zahulumeni ngoba kufana noma kuthiwa kukhona abahola imali yabakhubazekile. Nje wasazi ukuthi khamba kureview kufanele makuyisikhathi sokureview kubhekwe kwenziwe leyo process uyeke iprocess ukuthi yenzakale. Niyabona? So in Ogu district alone the total yabantu abathola ama grants nje just in Ogu district alone is 289,556.
ngizokutshela ukuthi ngikusholani lokho. Imali abayithathayo labo bantu bebonke is 367,363 rand to 50. Niyazazi inhlobo zamagranti angeke ngiyibale, abagugile, old age, or granting age, foster care, disability, child support, care dependent. Ngikusho lokho ngoba ngisakhuluma njalo ngeingane ukuthi nazi ukuthi uhulumeni ubanakekela abantwana. Njengoba sithi wena qinisekisa ukuthi badla okufanele, bagqoka okufanele. Asisho nje emoyeni, we are saying it because we have provided for it. Kungathi ngene ubusika kube khona umntwana ongenali ijezi, siyakhathazeka mama meya ngoba siyazi ukuthi siba provideile abazali ukuthi bakwenze lokho. Noma singasho ukuthi yanele imali yegrant, kodwa at least uhulumeni wayenzela ukuthi abantwana bafane. Ungakwazi ukubona wonke umntwana abe neuniform, wonke umntwana adle esikoleni. Niyazibona lezo zinto ngoba nazo ziyabahlukumeza abantwana. Thina sikhule esikhathini la bephathwa imali nama lunchbox. Bosheshe ubonakala lunchbox awuyiphathi, imali makuyothengwa unayo ngoba yini ekhaya ayikho, asifana ngithi. So uhulumeni bezama ke ukuvala ke lelo gebeke. Ngifuna ke sengiyangasekuphetheni again ngikhulume ukuthi umnyango wethu social development phambilini kade waziwa ngokuthi Department of Social Welfare. Bakhona laba abadala abahluphayo aliphumi lelo gama. We are no longer a Department of Social Welfare, we are now a Department of Social Development. What does that mean? Kusho ukuthi i-welfare ngithi niyayibona ukuthi yini inhlala kahle. I-development niyayibona ukuthi yini ngithi ukuthuthukisa. Kusho ukuthi ke njengamanje umnyango wethu wenza kakhulu inhlelo ezizama ukuthuthukisa abantu ukuthi abantu bakwazi ukuzimela. Benze imali yabo bengathembeli kuma grants. Niyayizwa? Kusho ukuthi uma umuntu nje uhola u350 ngiyalinganisa. Yona grant edumile. Niyawazi u350. Uma ngabe umnyango wethu usuku qeqeshile through inhlaka zethu efana no-NDA ngoba wona uspecialize ngalokho nje ukunikeza amakhono kuma cooperatives ukuthi ningaqala kanjani, ningasebenza kanjani. Ukhona la u-NDA ngaphakathi, ungaphumi kwi-event ya social development ungadonsanga noma i-official yaka DSD uzobuza ukuthi thina senza lokhu ngoba sifuna ukuthi nizakhele imali engaphezulu kwa 350. So mase uqeqeshiwe senine co-op esebenzayo, nine NPO esebenzayo, seniyamuva ke manje na ke from u350 seniyibantu abayimele abakha imali yabo aba-developmental who create opportunities for themselves and then create opportunities for others. So zoba umqashi wabantu sekukhona lokho, khona abantu ababhakayo endaweni ezikude abahlukane no350, abanye bayathunga sigqoka kubona nathi masambile kanjalo. So sifuna ukuthi nenze lokho ke bantu basegwini. Ungathi ke mase utholile ithuba uphinde futhi abantu bayathanda ka amagranti, bafuna ukuhlala emagrantini. Mase uthi uyamkhipha wena uhulumeni meya baningi sokuwabanika nawe insiza nezamabhizinisi. Kodwa basahola bahleli namagranti. Animlekeleli uhulumeni in this process of transition because kumele niyeke manje uyeke igrant nje wena nje uhambe uyoyisola ngoba njani usu right so unama opportunities. Ingakho ke nizohlale nithi sakha isizwe sabantu bama grants, abantu bahola ama grants ngoba inini engafuna ukuyishiya. I'll make you one example. Ngisho ekhaya nje uthola umuntu nje noma ngabe uzokulekelela egcekeni noma isendlini uzohola ke imali, angithi awusizi imali endlini uyahola njengoba usebenza nje ka nurse noma ka thisha omkhulu esebenza. Bavani bathi abantu hayi ngicela imali yami ungayifaki eaccountini ngoba kuzovaleka u350. Nahleka niyayazi le ndaba. Yabona ke yilokhu ke ngikhuluma ngakho ke ngoba phela wangithi usuthola ithuba, you are now earning an income. Phuma phela why 350 because u350 wenzele laba abangaxoshi intweni.
Ngiyazi-ke iyophela le term ke bababhumbi ngomunye o-MEC aba-unpopular because lento engishoyo yokuthi sizoniterminata, hayi siyaniterminata futhi ngempela. Uhlukumeza ingane siyakubopha, siye enkantolo siyothi sigweba sibe phezulu ngoba wena wenza lokhu nalokhu. Well ke mawenza umsebenzi womphakathi vela senzele ukuthandwa, but senzele ukwenza into ecorrect, right. Niyabona? Wehlu yebo. Nisakhona? Lapha ke eRainkonyeni sinabo ke baningi la ugwini nje lulonke. But in Rainkonyeni in particular, Ward 28, sinayi cooperative uRichard Smoyi osewasetshenzwa nje kakhulu ngeinsiza kusebenza nokwenza wamxhasa uNDA ngoqeqesho nakho konke up to the value of 117,307. I-project nje kuthiwa basebenze nje labo bantu bayidalela amathuba. So usalindeleke labo bantu asebethola imali engakuthi babuye bayi 350. Niyabona? Ileyo ke into ebengifuna ukunichazela yona ke about the transition. So wonke umuntu la kabe nalonto ke emqondweni ukuthi ngingenzani, uhamba uyongqongqoze office lika mayor, office lika councillor. Ngibonga kakhulu councillor Majiya. I did get a report from ama officials ade sebenza endaweni ukuthi nibambisene kahle kakhulu. Ama leaders afana nawe siyawadinga. Ngiyabonga ngiyangasekuphetheni ke lolu suku oluhle kangaka nomcimbi walo kwaze kwamnandi bakithi. Yazi yayinhle into yeingane, abantwana bekhululekile beyibona. Nibonile? Beyibona nje ungabaphazamisi. Nami sengafike ngafundiswa la department ukuthi hayi uyabona ke mase kunje ume nje ube ho, yabona sengiyazi nani ke bazali fundani kanjalo ukuthi we let children be. Ngokunjalo nabo thisha ezikoleni zabo, nawe ke mzali ekhaya you will do the same. Kodwa bantwana vumani nani ukuvikeleka, vumani nani ukukhuliswa. Ave kumnandi kuba ingane. Uyabona njengoba uhleli nje la uze la khona ungqongqosho wa social development, akho nje awunankinga manje ukuthi ekhaya kuzophekwani. Khona abalaba busy babhalela umuntu osekhaya ukuthi keep 30 lens ukuthi wena nje lonto is less of your problems. Uzofika ntambama udla nje ukuthi kuvelephi, awunandaba ukuthi akukho kuthathwephi ngoba yini uyingane. Phila at that level, ungayijombi istage. Kuzoba buhlungu mase umdala sewukhumbula ebunganeni. Bakhona abanjalo esihlale sibabona awushemi weqiwa istage.